Umqeqeshi weKaizer Chiefs uNasruddin Nabi uchaza ukuthi kungani uTebogo Potsana engazange aqale emidlalweni neTS Galaxy wabe seveza imicabango yakhe ngalo mdlali. Emuva kokulimala izinyanga ezingu-8, uPotsana ubuyele eqenjini ebambele emidlalweni nePolokwane City neTS Galaxy. Yize iKaizer Chiefs ihlulwe iPolokwane yadlala ngokulingana neGalaxy, kodwa ukubuya kukaPotsana kunikeza abalandeli ithemba. Ukulimala kwakhe kumenze waphuthelwa ukuzilolonga okubalekile kwangaphambi kwesizini kanye nokuqala kwesizini. Nokho ngokusebenza kanzima nokuzinikela wabuyela esimweni sakhe. Emidlalweni yakhe ebuyile, uPotsana ukhombisa amakhono amahle okuhlanganisa ukugijima kwakhe, ukubamba ibhola kahle nekhono lokushaya amagoli. uNabi uchaza ukuthi nakuba uPotsana engumdlalo nekhono, kodwa umqalise ebhentshini ngoba usalulama ekulimaleni isikhathi eside. uNabi uthe uPotsana akakwazi ukudlala imizuzu engu-90 ephelele. Unovalo lokuthi ukumdudula kakhulu kungase kuholele ekutheni alimali. uNabi ukholelwa ukuthi uPotsana angadlala kahle imizuzu engu-60 kuya kwengu-70, kodwa usesimweni esilinganiselwa ku-60% okwamanje. Ngemuva kwemidlalo eyisishiyagalolunye yeligi noNabi, iKaizer Chiefs isinqobe emithathu, yadlala ngokulingana kwemithathu, yahlula kwemithathu, okuyibeke endaweni yesishiyagalolunye. Basalelwe umdlalo wodwa ngaphambi kokuthi kuphele unyaka abazowudlala neChippa United eMoses Mabhida Stadium.